uNkulunkulu wethu nomusa siyathobeka phambi kobuso bakho ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo uyibusise ngoJesu Kristu inkosi ephilayo amen. Ngizobiza ke la engimbizayo eze engimbizayo uzoza angene ngapha angibona kanjalo ngkhomba ndo angene ngapha mayisephuma uzophuma ngapha ayongena ke kwi-change room kuye ngokuthi ungwesilisa noma ungowesifazane. Sicela ke ubaba uB.A.K. Dlamini ngena zibeke baba lapha la umkhona sicela nabanye bayibeke impahla zilandele zithi noma uzoqala ngokuyibeka mhlawumbe emosusa senze kanjalo. Egameni likaNkulunkulu Baba, elikaNkulunkulu Indodana uJesu Kristu waseNazaretha nelikaMoya oNgcwele. Kulana nikhule PJ Gama. Nkulunkulu Indodana uJesu Kristu nelikaMoya oNgcwele. Khona abanye abasalungisa indaba yabo kunezona abasikhumbulile bayalungisa kusho ukuthi ke baphelele abesilisa sisitela ke lula asidole futhi sisitela ku BB Mpontshana kusho sekulandela ke uGwene Zwane. Nkulunkulu Baba nelindodana uJesu Kristu waseNazaretha nelikaMoya oNgcwele.
Yesu Kristo ni Baba ndwani. Before
uNkulunkulu Jesu Kristu indodana neloboya ongcwele.
Be
ngiyacela ukuthi sithobe amakhanda. Baba, egameni likaJesu siyabonga kakhulu ngale nkonzo, siyadumisa. Ngiyabakhulelela bonke Nkosi abebebhapathiswa, bagcwalise ngoMoya oNgcwele, bagcwalise ngamandla akho, ngoba wena Nkosi wedwa ubhaphathisa ngomlilo nangoMoya oNgcwele. Sibanikela kuwena-ke, qhubeka ube kanye nathi Nkosi, inkonzo isaqhubeka. uJesu Kristu inkosi. Amen.